ngiqhala ungizwe yabona ngiqhala kakhulukazi kodwa futhi umuntu omusha kodwa futhi ubona ukuthi wangena umoya kakhulu besintu sakhe uyabona so ungizwe ngicabanga ubeshabasheka lapha ushabasheka nje uzama ukuthi zonke izinto zihambe ngendlela eqondile kodwa futhi ngekuqonde noma uqaqela izikhundla ngoba uqala kajana lo uyabona ungamthola impela esewundunankulu sewuyena undunankulu ngelinye la bese sishaya iconvoy ngeimoto siyombeka lapha na kwaMandlakazi phansi ehlanzeni lapha siyehla imoto siyombeka ekhaya ukuthi ngakusasa ke kuzothi makusangasasa bese yatshalwa ke Ingakuyikwa lapho ubona ngibhula isihlangu sami phakathi kwezinye insizwa ngesibhula isihlangu sami ishehla nyovana ngiphenduphenduka yabo ingoba vele namhlanje silande iqhawe induna yamabutho kaZulu uphila nje kubalekile phela ukuthi imoto elayishe ibhokisi elinenduna yamabutho kaZulu phakathi kubalekile ukuthi induna iphahlwe ngamabutho imoto ehamba ngayo ngoba lokho kusuke kwenzela ukuthi kahle kuthiwa decoration yabona decorate ukuthi noma ngabe ubani abone ukuthi lilaphi iqhawe lapha elilele khona noma likule khu uyayibona njengaleyo ngagcine amabutho esehlaya nje sephihla yonke indawo ngoba ugcina umuntu engaboni fanele abone imoto ibe nesizotha nesithunzi ngoba la induna yamabutho ngomoya ungathola ukuthi khona phakathi kwabo amabutho ayo iyavikela nayo njengesiqhwaga iyawahola siyafika laphana kuza imbuzi kuthiwa ungenwa ngayo iyakhulunyelwa imbuzi le ngendlela ekhulunyelwa ngayo khona nekho ehlelelwayo la ukuthi akakwazi ungewu wakwazi ukukhulunywa ngekho umalume watheva kanjani azizazi ke izinto zemndeni nokuthi umndeni uoperate kanjani siyabona lapho ukuthi kunosiko oluthile lenziwayo usiko oluthinta umndeni loluka kodwa ke nathi njengamabutho kaZulu sesigcina siyabona noma mhlawumbe ngingafanele ngoba phela vele sikhona silethe yona induna yabo kodwa impela sithi izindaba zemndeni lezi ezenzeka lapha nathi asingena sazi ukuthi kwenzakalani ngenxa ukuthi ngibhizi kakhulu lezi insuku ngibhizi e-studio ngenza umsebenzi wegcokamamelisha elizophuma kuphela kukaNovember angizukwazi ukuthi ngibe khona emngcwabeni kusasa kodwa ngithatha ithuba lami nesikhathi sami ukuthi ngibe khona namhlanje umelandwa ubaba elethwa ekhaya lapha azotshalelwa khona
ngaba khona nokuthi ngivikele lezinsizwa kube yilokho ngoba nginesifiso sokuthi ngifike emncwabeni kodwa ngase ngithi hayi angisale sengithatha nethuba lelincane lokuthi nje bayolandwa ngoba vele eyinziphumo kumaskandi kubhekwe mina uyabona uma ungasaveli mina uyabo bazocomplain ukuthi njengoba becomplaina ukhothamisilo bethi uyinkosi yomaskandi enjani engekho phakathi kwamabutho kaZulu ukhotheme ongangezwe lakhe nalapha ke bengiyovala leyo mlomo enjalo ngivalile ke umlomo enjalo ngempela ngoba ayi akekho complainayo kuthulekile nje the cwaka yes ezomaskandi we're switching yes ezomaskandi namhlanje ngihamba nobhuti Masheshisa uDubula washesha ngihamba no Dengezi Simphiwe siya lapha na emzini kaThulani 3 second imfuma lefunyo kaNdaba uphetha nephuma esiqoni edlukulu kaSule yafunywa amakhosi kaMthaniya angaphandle umswato ibukwa chazeka nasemeleka amangisa uvala umlomo enkanyezi yokusa ekhanye emeva mhlophe izothamlelo isuke emagumbini amane umhlaba izokotha zekodwa umgqilazi woqobo athatha umphako omthelo othulini umacingwana umnikazi wesifaza shophe yayo bayobana uthi bese sizwile sifudumeze wathinta udokotela wayithinta imbawuli iqhemulu kaShelembe obonakale sekaze lemnyezelo yokugcina zonke izizwe sathi Professor 3 second wesabeka sayishuka imbodleke yomsiza abafana ukuthi abathi inhlakazelo unibamba umzilo obheke empangeni emeva mhlophe enzotsolo ukuphila kwekhethelo engasithinti leso sidlahle somdlebe siyonsobozela ikanyambi nyoka hamba nefebuke phansi yambondo jayela wahlala dengwane umacingwa lephansi enkandla umlomo ongathethima unqumela imvula ugwayikatiki nebaleshe encenga yore lesithupha sasibona isibhakabhaka oyikadumala umkhushulwa inyathi kaZikothe ame ngobhoko phezu komfula umhlathuzele igcwele sesabili ukuyahlela inqaphela isolo kaBayedi silo samabandla esifudume sesikasele empangeni eSanlam Center samfudume sona empehla ufoka amanqele ohambe eseqhuka neqeqebane zelele sebheke emdletsheni ngophela niyazi ukuthi la ekhaya kukhona umfana yena ulo wamanqele bese yena bazothatha umlando wakhe la ekhaya manje ngithi angibikele abantu abadala ekhaya ngiyezwa ngomasonto ukuthi ubeshisa impepho ukuthi ngikhona sengifikile kodwa ngicabanga ukuthi lokho mhlambe kusho unwakhe ngoba lempepho ayishisayo akayishisi nami la eceleni uyabona angikho mina ushisa nje impepho uyishisela yena kahle ngoba mina ngikho lapho futhi angaze ngicela sengikhumbula isicathulo sami lesi esidulayo isibiza 4000 kuthiwa ngisiphumula mina eminyango kaGuqa ngizongena endlini yenyanga ayikho inyanga nje ngaphumela ubali ithi ngiyasazi lesicathulo size eminyango kwaGuqa sithandaze wami uyayibona sengiyaqala ukusebenza manje phela ngoba ngifika nje ke bekukhona amakhosi manje kuseni azongivakashela ngizomemeza wena bheja nephuma esiqinga de bekuvalele isilo sababandla uqobo ukuthi ngikhuleke kuwe bese ngimemeza ubaba omkhulu bakho phela uShaka Nombande noCitshwa nosenza ngakhona amakhosi nophunga kamagaba niyazi phela nina ngoba nginimemeza njena ke imini umzukulu wenu phela sebembiza ngoprofessor bambiza ngo3 second ngoba niyazi ukuthi leli gama ngilithole kwezemidlalo kodwa manje ke sebengibiza ngalo phela nina makhehla ke zonke izizwe mina nguprofessor 3 second ngiqale ngaba udokotela ngaba nedoctorate kodwa manje senguprofessor manje mina ngiqale lapha leli gama ukuthiwa ngizochaza ngo3 second igama ekuthiwa 3 second angivesananga nje ngalithola emapapeni noma mhlawumbe kwaba khona into engiyenzayo ukuthi mhlawumbe ngintshontsha ngo3 second cha ngangishaya amadoda ngishabela ungempela ngishaya isibhakela ngase ngithola ke kwaba zidlaliso zami ukuthi 3 second ingakho ke namhlanje ke abantu fanele bazi ukuthi namhlanje sengiphilisa abantu ngo3 second kodwa ade ngibashaya ngo3 second cha ngithi ngibingelele madoda ngiyajabula nje ukufika ekhaya noma ngingasanazi ngoba ngihlale nginibona nje sihlangana emakhaya kodwa ngiyajabula manifika la ekhaya nifika ngenicelile ukuthi ngifuna ukuthi nginibone nikwazi ukuthi nifike la ekhaya bakunengxoxo ezithile ezasalayo kufanele sikhulume eyithinta wona uMaskandi ngiphatheke kabi kakhulukazi kuwe Mthandeni ziningabi induku esezingishayela wena ezifu mhlawumbe uthunywa yimi ezintweni eziningi esuke zingahambisani
nabantu noma nobuholi obuphethe. U3 Second ungumholi webhodi elikhulu eqondisa igwegwe kumaskandi. Empeleni mfowethu nama ngwazi umsebenzi waleli bhodi. Yabona leli bhodi lo3 Second eliqondisa igwegwe kumaskandi lo umphetho kahle kahle. Ngoba phela lokho ngikubiza nje mina umthandeni ngimbizi la ekhaya kube ngithi sizokhuluma mhlawumbe njengomuntu kimi ngifana kuye njengobhudi bengizokhuluma kungaphakathi esengikubonayo ukuthi kwamina kungiphethe kahle. Leli bhodi kubukeka ngathi lithatha inhlangothi njalo hlale kushushiswa mina futhi leli bhodi libuka kuyibhodi ngathi amakhosi anesizungu kahle kahle asole into angayenza nje yabona phela amakhosi kufanele alamule izinsizwa ezigodini nezimbi zezigodi labantu abatshontsha imfuyo emakhaya yabona angicabanga ukuthi inkosi kungasuka inkosi ihambe yoqhomoloza lapha iqhomolozele into kamaskandi yabona nawo amakhosi u3 Second lona ngazi ukuthi waye wadonsa ngekhala kanje awaphelele amakhosi la kuba ngamakhosi nje lawo u3 Second azokwazi ukwakhova yebo njengale akhovele inkosi kuyodliwa ifuba zembuzi ke lapha emzini wakhe ngoba kuhlala idliwa ifuba zembuzi lapha yabona awunqena ukuthi ungathi ungena kube isifuba sembuzi la phinde ngena abanye abahlonishwa ngene ezinye isifuba sembuzi manje lapha uyabona so ke angazi noma mhlambe izinto iphambana lapho yabo ngoba amakhosi amuzwe khaleni no3 Second ngoba leli committee elilekelele kakhulu belilikhulu kakhulu leli committee bathi khuzinhle u3 Second mina angazi uhlangana naphi nomaskandi ngoba u3 Second mina ngimaze eyishayela nje isibhakela yabo bayishayela isibhakela njengamanje uyinyanga angazi ukuthi umaskandi uxhuma phela lapho kushayela isibhakela nenyanga uyabona no3 Second yena siqu sakhe ngoba akwazi ngisho ukugida ingoma u3 Second kumanje ngimubi ke manje ke uyabona nje manje ngoba ekhipha ingoma manje ukhipha ingoma umthandeni manje ethi unyazi lwesulu ngayizwa ke lesithi ithi usehlule icorona wathi futhi ke usehlule amacala ngathwala izandla ekhanda ngiqinisile ngishayela ngizwa ngishayela ucingo kwaze kwacishe kwaphuma imoto emgwaqeni ngithi mina seyiphi futhi ke manje inkosi ngoba phela bengazi ukuthi ungeka maskandi sekuthiwa hayi seqhamuka abantu lena emdletsheni ethi kabaguqe manje bephakamisa izandla bathi msindazo bekungishaqise lokho ngakuthatha kancane ke lokho lokho kunyazi ke manje esengithi naye angimbize ngoba yikho ke impela ke okuthuthelise ngisho isizwe sonke okuthuthelise ngisho kwanami uqopha noma uqopha ucompose ingoma ngithi ngonyazi lwezulu empeleni ngangicikoza uma ngithi ngonyazi lwezulu ngoba umculo wethu wesintu umculo wamaciko sihlala ngolimi sihlala ngenkotha mawukhuluma into isizulu sakho kumele simdide umuntu ongaphelele kusona kumele abuze umuntu lesikhathi ebuza umuntu sekuyibhizinisi lelo ngoba ngathi ibuza shuthi kuvuka inkulumo noma kusuka itopic ngomsebenzi wakho ingoma yakho eshayile lento eshiwe kubantu ukuthi mina ngibiza ngonyazi lwezulu lolu lwenkosi yamaNazaretha akunje ngoba bekutolika lento uyabona batolika ngendlela wrong empeleni uyabona ngimchazela imcacisela lapha ekuthenini kayi abantu basebenzisa ipolitiki yakumaskandi ukuthi la kumaskandi soba namapolitiki ngomaskandi kwahlala iqhwejwana nje kuthukwana manje ke abanye abantu abangabalandeli bamaskandi bakhona nalapha eThempelini bese bethatha izinto zakumaskandi beyohlisa ngazo isithunzi enkonzweni uyabona lapha kwamaye ekuthiwa wayethi nabantu abami usefikile ubaba baguqa abantu ethi ithawula ethi inkosi nibusise bethi abantu hami into lena eshiwo ngabantu nento futhi eyizikhalo emphakathini nanokuthi futhi shuthi useyinkosi kabili uyinkosi yasemdletsheni futhi usowushembe futhi ngagcina sengigenelela ke uMasondo uSiniphewu ngeke nginike wena aMasondo akungichazele ngalolu daba ngiluzwa kahle lolu daba ngiqala ngokucacisa ukuthi umntana ngiyaphila mina naye umngane wami ngiyamlelela emculweni wakhe ngiyena umphathi wakhe umuntu oculayo umkhula umthandeni so lento umculi iright ukuthi iyinqumo nje ithathela yena kube ukuthi mina njengomfowethu ngiyamphosela umbono lo kodwa nje eyintweni ezizoyithinta umculo wakhe ngqo nekusasa lakhe
ngikhula ngifuna ukukhohlisa sokuzinqumo zakhe zingoma zakhe izinto zakhe ezisemqondweni wakhe ngizwa abantu bempela abamkhuza abasondelene naye anomthandeni ukuze wadume eduma ngazo lezo nqumo lezo mayisedumile sebefuna kukhuzwe manje mangathi kuthiwa ngiphikisa izinto umthandeni aqhamuka nazo ngiyophikisa izinto ezomwenza phesheya egcina sukuma yena uNkulunkulu mangasho wamnika ithalente wamnika nomqondo nama feelings ukuthi afeel izinto eziright mayeseqhamuke nayo idea ukuthi ngiyisupport wayaqhamuka nengoma yonyazi ngayizwa futhi bese ayirehearse nase studio and I knew ukuthi yena kuzoba nomsindo nani kodwa wayelokho ephikelele ukuthi uzoyimonitor yena leyo nto leyo so ngangeke ngithi mina ungayenzi le ngoma and abantu bayithande kakhulu ingoma yonyazi so ukuthi yenzeke silinde lo umsindo ngampela uthe mazokhona umsinda yabona ama message enganginawo la efonini yami iphumile amanazareta engisongela amanye ngazi ukuthi akumina ecade umthandeni Please, ezomaskandi. Please, ezomaskandi. Le ndaba yonyazi nje usaze kungichazele kahle masheshisa ngoba kangizwa kahle mina mangichazele ngoba uthi yena wehlula iCovid-19 mina ngingayethi igama ngathi ixovize virus wathi futhi wehlula amacala ngiyazi ukuthi unyazi lwahamba amacala yena ngithi akazange wahamba amacala zekothi ngingomunye kulo othwala amacala kaMthandeni engathi ngishe ngifane nawo ngikhuluma nje mawuthinta le yenkosi yamaNazaretha awukho umbuzo engawutholanga azikho ingcinga engayitholanga ngenhlahle enkulu uMthandeni mayizokhipha iD kusuke sengixoxelile ngayo wathi kunengoma bhuti engaziyo ukuthi izokuphazamisa emoyeni mhlambe mawuyizwa ungayizwa ngami uchazelwa abantu ezobe lapha ngithi khona ngilonyazi lezulu khona waseyichaza wachaza iqiniso zoba linjalo ukuthi cha kunje zobe eyichaza namhlanje ngathi hayi angiboni ngase ngithi into enhle verse awukho la uthi ngilunyazi lwezulu ngeinkosi yamaNazaretha ngushembe khona ngathi hayi no mawuyisho kanje uyibeka uyiqonisa ukukhuluma wena ngalokho ukhuluma ngakho ngiyakwazi ukuthi ngiyazi uyamhlonipha umholi wamaNazaretha okuNkulunkulu sonke nje simasikhuleka netho sesikhuleka akwenzeki sikalifaki igama ngoba siyamazi siyazi imisebenzi ngaphezulu kwemisebenzi na futhi ke umasheshisa abaze bayichaza kangcono ngoba bengingakayizwa kahle ukuthi ayibize ngonyazi thina fana benamhlanje uMthandeni njengabaholi basemletheni njengabaphathi bezwe ezizwe semletheni siyambiza uMthandeni sithi mfana siyabonga ukudumisa izwe lasemletheni siyakubonga umsebenzi wakho omuhle owenzayo ngisho ezikoleni namhlanje ayikho ingane nezintwala namhlanje uyibona inkwali ingezo efakwe uMthandeni akangayifaka ezizweni sasemletheni kuphela kodwa uyifaka umhlaba wonke akhali uMthandeni ngoba lapha sizokwakhana angakhali ngoba khona yena ngiyayizwa indlela okubeka ngawo masheshisa kodwa yena akangakhali ngoba sonke ngoba sikhulele emhletheni nje sifike lapha sikhona ivele lento engiyichaza ngiyayizwa ukuthi mawukwaba negama yiningi izinto oyikhulumayo yabona ngoba ngilungisa nje ngifika lapha nje ngizosicacisa siphendula imibuzo so iphendula futhi nasemakhosini sesiyiphendula ngisho nakulo futhi unyazi ukuthi inkosi yobifoma simisela ngokuthi silungise singabantu basemdlejeni silungise ubuqhawe basemdlejeni ungagcine kuthiwa akube iqhawe lalibulala abantu empini leli awuthi iqhawe lalibulala ogogo nezalukazi libagwaza ngomkhonto libabhoda ngomkhonto libulana ingane encane engenaca ngifuna ukuba iqhawe okucaca ukuthi lalibulala abantu empini nginabalandeli abaningi abangabaNazaretha uyabona abakhonza ngaphansi konyazi lwezulu bazi ukuthi inkolo yabo ngiyayihlonipha ngiyayinika futhi isithunzi sayo ngendlela right yabona akunjengoba sekuchazwa ngendlela okuchazwa ngayo sekenziwa umuntu omubi kwangijabulisa ke lokho futhi nokuthi ke nalo unyazi kwafika endlebeni zalo nobaba abakhona eduze konyazi bathola ukuthi lento iphephethiswa ngabantu abangamakhono makuvela indaba ama-award le amasama award nxa ama-KZN award ntontoni lawo ngathola ukuthi ntathinta igama lakho angazi uma basebenzisa ibrand yakho or ngampela in or out so ngifuna mnganami ukuthola manje ukuthi ngampela mnganami in or noma useduze kwakhona noma uhamba ku-pavement fast lane noma kanjani so mnganami uma wangichazela lapho mnganami then ke
isitolo sabo kushuthi uma ukuthi abanye abantu balama award awuthinteki sebesemseni wakho mnganami mawuthi la mnganami abasho yabo abasho mawuthi mnganami hayi no mfethu lapha kanje indoda la kanjani sokwazi ukuxoxisana nawe mfethu bese nami ngibona ukuthi ngibheke ngelinye ukuthi singenza kanjani ukuthi senze damage control lapha sikulungisa izimo nabantu bekwazi ukuthi bebe position egrade yabo. Okay. Yeah, as I'm not part of the awards. I'm not part of the people that are organizing the awards. I'm an associate. Ezo maskandi iba nethandwa zakho abalandeli sekunengoma ephikisana nayo Maskandi ngomgqibelo nangesonto ngo 5:30 PM ku SABC 1 Mzansi for sure.